Welcome to Thulas MTV. Igama lami Thulas Mtshali, hlaba ngani magalela gasa njengengonyama manje ngangacosha icosha abafokazana. Mangisho njalo ke nginamukela ku show yanamhlanje. Since ku Youth Month inyanga yabantu abasha. Siya straight endabeni yabantu abasha, siya straight emasontweni. Sifuna ukwazi ukuthi bakhishwe yini emasontweni. Nawo ke usister kulok data kwethu sesiyabreakisana. You understand? That's where the problem started. Ndoda sowumoshile. Kuyofuna ukushada manje. Fundisa ngikwazi ukushada. Imali ayikho. Angisebenzi. Kusese early. Ufundisa ukuthi no man, ngiyancuma manje. You understand? Ngita, it's okay. Angimsoli lo mfundisi lawyer who did what he did. Yeah. Ungizwa angithi uright. Mara ngithi awumsoli. Angimsoli. Lana sikhuluma ngama generation gaps. But humiliation mase ngokumisa phambili kuwo wonke umuntu abukele wena. You understand, which is uJesu self was against that. Nangifika enkonzweni sengimiswa phambili. Ngiya announce ukuthi hayi nangu brother gift samncuma manje. Umithise usisters banibani. Angeke nisababona la phambili. You understand? So kuyo yonke lento Thulas ukuncunywa akusi problem mfundisi. You understand? Akusinkinga. I don't know when maybe uzoyibeka ngenye indlela but mina ngaleso sikhathi bekungasinkinga kimi. You understand? The problem icala after sonqunyiwe. The treatment ozoyithola. We understand? Awusabi ilela gugu lawo. Wena isiyanyanyisa soba ivulture kubo. Kangangokuthi Thulas people bekwazi ukuhlala phambi kwabo stock abomama abobaba. Mawufika ukuthi uyahlala ngathi uyabanukela bayachifta. Thina ebusheni bethu sifundiswe ukuthi without scripture sifundiswe ukuthi uma insizwa imosha intombazana iyancunywa.